ibe phansi imali eqoqwe isikhungo esiqoqa intela iSARS kunaleyo ebilindelekile. Izikweletu zikahulumeni ziyaqhubeka nokuba isithiyo ekukhuleni komnotho. Kulonyaka isikweletu sikahulumeni sifinyelele ku-388 billion randi. The debt has risen too fast and is too high. We are anticipating that government debt will reach more than 6 trillion or 75% of GDP in 25-26. Amaqembu ombusazwe awayemkelanga kahle lenkulumo yokuqala kahulumeni we-GNU. We are faced with the following: a sharp increase in the debt to GDP ratio, an intensifying cost of living crisis driving millions into deeper poverty, insufficient investment in critical social services, and an alarming increase in illegal immigration due to the lax border control. First neoliberal budget of the coalition of the DA and the ANC, which prioritizes the racialized apartheid styles of economic growth. Zingaphezu kwe-15 izinhlangano ezimashele ePhalamende ziyothumela uhlu lwezikhalo zazo zifuna ukuthi kume ukwehliswa kwesabelo mali. We are up to here with the current level of poverty among the working class community. UNgqongqoshe uzokwethula inkulumo yesabelo mali ngonyaka ozayo ngoNhlolanja ePhalamende.